Senibingelele futhi makhehla. Sikwamahlaba ehlezi la ekhaya. Nayike le nduku ebengifisa ukunikhomisa yona. Isibunge lesi sibonge sokudonsa. Lesi sibunge ke asambi sodwa isikhathi esiningi uma ngokunika sona noma uzosithatha la ekhaya kwamahlaba ehlezi. Ufike usithole sambana nayi induku. Ugijima abantu bamabhizinisi. Lesi sibunge usithola samba nokugijima. Zihamba nje kanje zombili. Zihamba nje kanje. Ugijima lo isibunge lesi. Ugijima ugeza ngawo wona ekseni. Before uye emsebenzini ugeza ngawo, uqeda ukugeza ngawo, uthathe lawo manzi uwachathe ngaphandle. Mase uthatha lesi sibunge. Bese uthatha lesi sibunge. Ukhigenqele elincane. Ushise, ukhulume nalo. Utshela ukuthi wena abantu abagcwale la ekhaya ufuna abantu, ufuna imali. Bangena abantu la ekhaya basizakale futhi bengagcini ngokufika, bafike basizakale. Lesi sibunge ke siyowenza umsebenzi. Uma ukuthi unestore une tavern, lesi sibunge into esiyenzayo ke tavern siyabadonsa abantu bagcwale bese sibabamba ukuthi bengaxabani, abangalwi. Ngisho ngathiwa kukhona izitha noma abantu akade bebambele namaqhubu mase bengene kule tavern la ekhaya akuphele lokho.